Othisha baqale ukulinda lapha ngezikhathi zasekuseni. Zingamashumi ayisikhombisa izikhungo zokugoma kulesifundazwe kanti balinganiselwa ku-95,000 othisha. Abaholi bezinyunyane bathi kumele zengezwe izikhungo zokugoma ukuze zikwazi ukubhekana ke nesibalo esiphezulu sabasebenza emnyangweni wezemfundo. Ama-district wethu a-rural amaningi and izikole kuvasti kubalulekile ukuthi angezwe ama-centers. This is the time to take the jabs and we are appealing to the Department of Health. They must increase the jab. Most of the people are waiting to get vaccine. Othisha esifundazweni batshengise ukujabulela ukugoma namhlanje. Iziphathimandla zomnyango wezemfundo zithi ziyaziqonda izinselelo ezingase zibe khona njengoba ke kuqalwa lolu hlelo. We have then given a concession to certain schools to say you can close for a day today, go vaccinate all of you in the schedule that has been given to you, then you can come back tomorrow. That was part of mitigating against the longer distances that are there. Obviously, we would have wished that we get more centers closer to our schools, but the capacity of Department of Health is quite limited and we did not want to disrupt their program also. Owengamele ezemfundo esifundazweni uMnumzana ukwazi Mshengo uthi othisha abazokwenqaba ukugoma angeke banikezwe igunya lokusebenza besemakhaya. NguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC KwaMashu.